Live on KKFM, man. We're still here, man. Vuka ndoda, you know the story. And we're having Mr. Mdlalo. So, do you know who this guy is, man? Before start. I like the trip, man. 360. Go. Sanbonwan Baba, good evening. How are you? I'm good at you. Bese ngicela ukubongelela abantu abasemakhaya bayazi ukuthi makuyimvele kuhleka kuphela. Sanibonani babukela emakhaya. My name is Celo Musa Emmanuel Mdlalose, the founder and CEO of Dian Entertainment. People they see which when they see this guy, there is a gospel thing. Yes. And he's in the house, man. KKFM Vugandot, you know the story. So today we're here, man, at the launch of Bishop Twala. How do you feel, man? How do you feel? Yeah, I feel good. If Bishop yena umuntu esibukela kuye, uyena umuntu esinyathela. La nyathela khona siyanyathela. Yabo manje ngifila good mangibona ukuthi into yakhe izoba umlando. Iyozibona izingane zengane zakhe. Yabona I feel good ngalezo zinto. Uma siyathanda ugospel ukuthi sibe ikhona izinto sala sayikhulekela igospel. Ubone seyiwelekithi seyiphethwe yithi ucela ukuthi izinto zegospel ziphathwa abantu abakholwayo. That's why ubone siflow. Yes. Flow. So what can you say, man, about the book? The title of the book, The Art of Starting Early. What can you say about that? Yazi ukuthi uBishop mongamnotice zonke izinto zakhe ziphuma nje zithi zihlala yabo the art of starting early. Wonke umuntu even noma usekhaya njengamanje if khona into ofuna ukuyicabanga oyicabanga ufuna ukuyiqala iqale manje ungathi uzoyibona next week uzoyibona nini iqale manje ngoba ifikile emqondweni wakho. Yes. And how do you know Bishop Twala? Do you know him personally? What's happening? Bishop ngumazi. Yes. Back umuntu wangintroduce uBishop umxolisi wakambethi. Emelo sasuka ngangibhizi simphusha umbethe. Sisuka Durban siphe. He's my favorite man. Yes. Sisuka Durban sayimnambi kusuka emnambi ukuthi no asikwazi ukungayi. Ngithi mina sesikhathi ukuthi asingayi ukwazi ukungayi kule revival eseMelo. Eka Bishop Twala mangifika nje ngafika wakhuluma amazwi amnandi. Into ayikhuluma engisayikhumbule yenza ihlala enhlizweni yami ngize ngimthanda. Wathi if umzalwane ephuma ebandleni bazalwane ungakhulumi ngaye ukuthi uphumile. Wathi izithu izinto ezokwenza lokho ukuthi mayeshaka ngaphandle ekwazi ukubuya enkonzweni futhi noma ngabe benza something la esontweni kungafileki ku space sakho ukuthi kuyaxeka. Ngiyangizwa bafethu ukuthi into angazi how many years back, maybe 15 years back. Yes, but ukuthi ngikude. uBishop ubukele lapho. What can you say to him, man? Bishop uyazi ukuthi ngifiselani. Uyazi ukuthi ngifiselani. Ngithi all the best. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi ekhuphule ngalendlela ekhuphula ngayo. Bese ngitshela umhlaba wonke ukuthi bafethu sondelani kuBishop esakwazi ukuthi nifinyelele kuye ngoba ngibone ngathi kuzofika isikhathi la ukuthi ngingasasondele kuye. Yes. Here's a book, man. What can you say about the book? I mean, do you have a copy though? Wangisayinela mfethu uyabona manje ngifaka uspotlight angazi wangisayinela how many weeks back ngoba bafika izo introduce estation wathi bafethu nayo incwadi wangisayinela manje mfethu uyazi mina ngiproduce ama shows amaningi ngiya researcher ngiya producer ngiya cameraman bengalitholi ithuba lokuthi ngiphenye but incwadi ngishange 2 days ngiyiqeda. So bengifuna ukubuza ukuthi what's your favorite page, man, encwadini? No. Ngizoyifunda Bishop. Ngifunda ngiyiqede. So ungathanda ukuthini mhlambe kumhlaba wonke to all the producers, all the musicians or gospel musicians, people who are in the gospel. Let me tell you about this thing ngoba unginikezele iplatform. Bafethu into uma ngabe uyithanda noma yini ngicela khambe phambili passion. Imali izokulandela. Uma uyithanda leyo nto into oyithandayo njoba nje unginterview kamnani kanje ngicela ukuthi nawe balalela ababukeli bengaqala ungaqala ujaha imali. Imali ayizenzele wena qala wena usebenza umsebenzi osebenzayo lo umsebenzi uzokwakhela igama bese ukhana uzofuna imali. Thola something else ezokwenza but into oyithandayo ungaqala ufuna imali kuyo. Yenze nje for free until yona ize yenza igama ikubhadala. Yo. Indaba yemali bafethu, it's a very serious one, and we'd like to hear you say KKFM Vuka ndoda. KKFM Vuka ndoda. You know the story. I'll get a picture for you.